Ufoka njani? Inangoma obonakala ugida kuyo emva kweveni kunamagama engithi mangwalela ngezwe lapho ukuthi ayikho yazi ukuthi madala kunayo. Wawathatha la magama athi madoda uyane eGoli bayaphela abafazi emakhaya ebushimani. Hayi lento kubuka phela iloko njalo. Usingo efika kuzo ngaleso sikhathi. Azithi igama phela nokuya phela eGoli ukwazi. Ngazi ufike ekhaya isitikisele sesingene ebhosileni yabona. Wamanje lakhanza ukukhuluma ngobundaba ubungu uyabona. Okay. Indaba ubungu ukwazi phela sengaze naye abono bamba lapha nalapha ayikabamba bona yabona. Alright. Akuzama ukufeza lokho ngoba ekugcineni mozo wami ujwanyana ube ojiselwe ekhaya. Mele uyibuze phela uyifuze ukuthi unkosikazi ekhaya yabona. Ngiyabona. Yeah. Manje kubonakala ukuthi ngalesa sikhathi awusemncane futhi awusempishana kakhulu kwedlula lesemmpishana ngisibona. Ngakho kangaka wabodwa wathatha aphi ingoma enkulu kan umlayezo deep ngalendlela wawuthatha ngoba wawubona nje umuntu osemncane ngalesa sikhathi. Mina ngikazi kabamncane. Abazi akwazi umdala Akazi kabamncane mina umlanja ngikazi kabamncane. Akazi. Usho ukuthi manje Mina isikhathini esiningi bengasingi belihlala nje bayafisha. ngivetsana abantu abajaya. Yabe bengifika nje bathi ngikholiwe nje. Hayi muzi. Anokusho aphela ukuthi hayi bona busho. Ubuswathatha amagama lapho nalapho. Ngathi kuba ngihlanganisa phela ngoba ngizwe sokusho. Nokubona phela la ukuthi kuphilwa kanjani. Okay. Sweet.